Futhi ngiyiphendule enye inkulumo engeke ngibe nakho uqondana nayo nemibuzo. Okwesundu angikwazi ukuthi lilanda umuntu ongasekho. Engikwaziyo umlahlankosi okuwuwona ophatha umphefumulo womuntu. Uma kuya ngomlahlankosi khona nasi isihlahla akekho umuntu ozothi akasazi noma ozothi akasibonanga. Umlahlankosi ke lo okuyiwona olanda umuntu uma engasekho. Iwona olanda umuntu onjani uma engasekho. Nanku-ke umlahlankosi. Abasuke beyiphathele khona abanye nabakholwa kubona kulungile kwabo, kodwa ngokomuntu mangabe engasekho emhlabeni ulanda ngumlahlankosi. Phaqa. Okuyiwona ufika uthathwe uyomlanda la shonele khona. Uma ukuthi lapho ushwele esibhedlela afike kusho ukuthi wasekulandile sesihamba nawe mayisibanibani siye ekhaya. Bese yiswa ke uphi ekhaya. Mefika ekhaya sokwenziwa yonke iprocess yakhona afihlwe kahle ngesizotha. So ke abantu ke banakho ungifonela abanye bebuza ihlahlukilo nalona lokulanda umuntu. Banakho ukubuza izinto nje eziningi nanokuthi ke into elimaza kakhulu isizwe umkhuba uyenziwa zonke indawo. Yabo nje umkhuba uyenziwa zonke indawo and uyasilimaza isizwe because lokho kwesundu nje mina angikwazi akaze ngize ngikubone futhi kwenzeka ukuthi isundu liyamlanda umuntu ongasekho. Mhlawumbe abanye kuyabasebenzela kodwa ngikwazi. Kodwa nje uma kukhulunywa ngomlahlankosi uma kulanda umphefumulo womuntu kukhulunywa ngalesihlahla lesenisibonayo. Ngekho umuntu ozothi hayi mina ngisibonanga angisanzo sibona kanjani Nkosi yembono. Lesihlahla lesintontoni asifani nazo zonke izihlahla elazi. Ikhona izihlahla eziningi nqomba kabi. Asifani nazo. Sehlukile nje sona. Namahlamvu akhona ahlukile futhi. Ngiyazi ukuthi abantu abaqapheli amahlahla izihlahla azifani sho ngazingafani uyibuka kuze uyibhlue zonke noma zihlaza noma zinjani ke. Kodwa kusala ukuthi amakhokho akhona asuke ngafani. Yabo nje kuze kube namevanyana uma kusuke kukhulunywa nje ngelokhuzana. Uma kusuke kukhulunywa nje ngomlahlankosi awufani isiqo sakho sibe namevanyana. Khona ukuthi usibona ngathi umlahlankosi. Nkosi emuzo sazi ngani. Ngeke nikhohle kodwa nithola ulwazi nje mahala lejike futhi ningalibongi kunalokho nidelela abanye bephikise besithubuka abanye. Kuningi esikugcinayo ngokunikeza nje ulwazi. Kodwa ke kulungile vese umuntu owenza kahle emhlabeni ubone sefile. Mangafa nje manje ungabona. Angikho ke lapha ngisekuthini na into esetshenziswayo ngokwesizulu uma kuwukuthi umuntu usedlule emhlabeni. So ke ngane zakwethu umlahlankosi nje uwodwa. Lokwesundu nani angisho ukuthi abantu abayeke mabephatha uGamthini bono kwabo. Shuthi umkhuba weyigodi okwabo ngoba abanye abantu bagcina sebeyikhopha wrong sewongathi manje thina siyalawula. Hayi Inkosi yemboni iyalawula. Ngeke ngilawula imizi yabantu. Uma nikhulekini kusetshenziswa lelo hlahla lelo mhlawumbe ukuthi kusetshenziswa isundu. Kuluma ukuthi benisebenzisa umsenge kini kulungile usebenzisene umuntu usebenzele. Kodwa ngokwazi kwami ngokwesizulu umuntu olandwa ngumlahlankosi kuphela. Kodwa umuntu usebenzela lokho enikusebenzisa kwenzeni ngoba ngigwema ukuthi ngingabe sengazi ukuthi imizi yabantu siyayilawula noma ngiyayilawula. Uyabona? Nawe kumlahlankosi awufani nezinye izihlahla. Khulu kabi ke lo uyancama la uncama ikhofu. Ngisazi lapha selokuveza futhi okunye kwezinto ngoba abanye abantu sebefuna beyibone bukhoma manje hayi indaba ukuthi bezwe ngenza bethi. Ngiyabonga ngethuba uma usibhalela uyasibuza Nkosi yemboni mase sibhale senza kanjani. Khona sifuna ukuthola, khona sifuna ukwazi, ungakhona ukubhala. Nginezikhathi engiqala ngazi ukuthi singasebenza kuthile nodaba lomuntu and akufani njengoba siposte video social media. Ngiyacela kakhulu abantu behloniphe lokho and futhi umuntu akavela akamaqhamezele sendo hi cha. Sabona Nkosi yemboni ngicela ukubuza ngakhona nokubuza khona ngifisa ukwazi kuphela. Ngane zakwethu ngiyabonga ngethuba.